Sanibonani nathi into ephuma esandleni kahle kahle nje kade yaphuma esandleni iswele nje umuntu ozoyi-address ngayi-addressa ke mina ngoba ngiyena ubheka phesini iyekeni lento eniyenzayo iyekeni lento eniyenzayo ukuthi manibona abantu besifazane bephilisana bezwana nifuna ukutshala isihlava senzondo nesomona ukuthi bamonazelane babhekane ngenye indlela nifuna ukushintsha lokho yini ngangijabulisi abantu besifazane ukubona abanye abantu besifazane bebambisene yini ngihleze ngifuna ukubona abantu besifazane beqwebhana iyekeni lento eniyenzayo angizoyihlonisa angizoshona le nale iyekeni lento eniyenza kuSnow imina uMamvelase uMashudula angizobabala abanye ngoba ngiphili nabo angibazi ukuthi izinto mayifika kubona bayithatha kanjani ufuna ukukhulumela labe engibajwayele iyekeni lento eniyenzayo iyekeni lento eniyenzayo ukuthi manje sibona siphilisana ungakwazi ukuthanda mina ungamthandi uMashudula kodwa mawuthanda uMashudula mthanda uMashudula ungamthandi ngokuthi awungifuni mina iyekeni leyo nto leyo ebhlungu kakhulu benziwa abantu besifazane yini kanti ebhlungu ubona abantu besifazane bezwana ngihlezi ngifuna ukuxova abantu why coming back endabeni eGucci icontent yeGucci into endala mfethu abantu sebefollow mina noMashudula isikhathi eside bayayazi sayiqala nje icontent yamaGucci ngendaba yase South Beach engabe ikhongishone eGucci phakathi kwethu namhlanje kodwa nifuna ukuthi nisebenzise engazathi shading on some other people abanganawo leyo nto nikwenzelani coming back to indaba ama outfits uSizwe uzenzela icontent einnocent akekho futhi umuntu ongazi ukuthi uSizwe uzenzela icontent einnocent kodwa nina seningithatha lokho nenze ngazathi thina bese lapha emcimbini kuyoba icompetition against each other nikwenzelani lokho yini ehlula ukuthi uthi waziwa muhle Snow finish waziwa muhle Snow ngoba awuwona ukuthi why abantu besifazane eninenzondo kangaka against abanye abantu besifazane why nje kunganijabulisi kunganihlalisi unganikisi inqa kubona abantu besifazane bezwana why kunigulisa kangaka angifuni ukusukela abantu besilisa coming back to indaba yaMambovu noMamvelase ukube kuyangani mina noMamvelase ngaba sibhekani nje on a personal level ingahlangene necontent the way nina nihlezi nifuna ukuxova abantu ungena kule profile yoxova ngena kule profile yoxova yini ungathanda ukubona abantu be-right bephilisana nishaye phansi kwashunqa-ke ngoba labantu engibabalile abantu engineshow angeke nibafeed information bese beyithatha iba yiqiniso labo they will always come back to Mambovu ukuthi Mambovu how true is this nina niyabaxova nina abantu nina niyakwazi ukuthi umuntu eshenye into niyithathe niyigqokise niyiswenkise ibe lento enifuna ukuze abanye abantu besifazane bengazwani iyekeni leyo nto uyakwazi ukuncoma omunye umuntu wesifazane ngale kokugxeka omunye iyekeni lento yokuxova abantu siku-industry wrong ke nje amaskandi kunabantu besifazane aba-toxic very toxic women iyekeni kunani abantu besifazane babezwani ukuhluphaphi yekani ukuxova abantu guys yekeni nje siyanibona we are aware of it yekeni